Hey, welcome to Ghetto TV. Another episode of Young Chola. Another day, another banger, another host one, another people king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu siyiDwaza TV. Awu sesiphine sabuya. Oh, yisemzolo lo. Yisurprise sambazi lomphathele yona. Mustopelo nyal, amyopelo. Tamtore kote. Ayikho so in. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Seduzo. Uthi ngenjani yazi ukuthi Mina nje keep it. Keep it. Hey now, welcome to Dwaza TV, another episode of Young Chola. Another day, another banger, another hot one. New year, new compliments 2026 January, still inkinga efanayo zanga nyokodlula. Zakhala bafethu. Siyanidumela sinibingelele sinamele kuDwaza TV igama lami nguSamanayile Dr. M. Dr. V. Dr. V. Singodokotela bothando. Kunyela Dokotela inhliziyo. Ingqondo. Lempilo nje ithi okay. Yeah. No bafethu siyabonga kakhulu support nothando. Siyabona ukuthi unyakeni omusha ningene kahle nakwazi ukuspenda nemndenini ngoba mnandi sethemba ukuthi yonke into sase-grand saseshapa akekho uxabane nomzala ngoKhisimusi ntambama. Wabulala ugogo. Sathemba ukuthi hayi yonke into ishapu yabo ini nathi sasekhona bafethu unyaka omusha sesiphathela icontent. Nani mawuse nenkinga nani nabantu benu ningasabi ukusithinta bafethu noma yinini noma kunini emini kusebusuku uyasithinta. Siyabonga kakhulu. Awasibize yabo sisi. Sike ngizwe laba No, ayizokhuluma nawe uphinda. Ngizokhuluma nabo uphinda. Ngicela nisondeleni bosisi. Ola phothi. So. No bengazi ukuthi bafuna that's why sibanayo bedumeze osukwini. Manje nje yabo ukwenza ngapha. Sanibona ninjani? Siyaphila njalo. Isikhona Nkosi yami neze nabayishi. Asikisiyazi level edibela manje yabo baningi abantu yabo. Sabanye baningi inkinga bayasala ukuthula mase besibona uthi uhlushwa intombi yakhe. Njengoba nihlushwa indoda nje. Nila. Umuhle kanjena phansi indoda yini? Kwenza ikhuluphelana. Ngifebela. Febela. Awumfebeli nini? Lutho. Uyibona unjena nje uyisama unje akabunakeki. Cha. Akabunakeki. Okay. Message hamba njalo qanda. Ngiyaphila njani wena? Ngiyaphila. I-body suit lena akushisi noma Just quite. When I straight even nasi. kasho ukuthi ubafuna enze ngaye la kasho ukuthi unayo type. Yeah, you can say that. Yeah, unayo type nibahle bafethu. Nimi kahle ngathi niyajima angazi kuningi likwenzayo. Ngiyaphila. Ningenza umdidi niyayidida. Sasifaka ngezothanda nje. Azothanda. Can't believe it. Ubani ufanele nixaka ngothanda bankama kahle. Mina wami umuntu uSibo. Uchaza ukuthi yena wafuma Ubudu ukuthi igaba lakhe ingazi njalo ukuthi kusisi mhlawumbe kungenzeka ukuthi futhi akusiyo umuntu ejenze ngayo. Yes. Sakusunguye. Owakho umuntu bani? Baba umuntu Usibo. Wena wakho umuntu bani? Kulami umgijimi. Ngempela kanti ashuthi akufani. So Usibo akuso Usibo. Usibo. Mina. So namagama akho. Umbiza umgijimi wena. Okay, it's confirm. Elika mgijimi yalazi Usibo nguyimgijimi. So zizengomuntu oyedwa la kahle. Okay, nethi ukuthi nimbiza ngendlela engafani. Wena nibiza ngosiboni nibiza ngomgijimi. Wena igama lakho ubani? Chantel. Ubiza ngobani yena? No, ubiza ngoChantel. Baby. Ubiza ngababy. Ngiyakuzwa lokho. Wena igama lakho ubani? Nomalanga. Yebo. Ubiza ngobani yena? Umama. Hayi i-competition. Ithayilekala. Isinto. Ningasho Ubiza kumama ngempela noma mhlambe nje nawe usuthi hayi akwengibuyisi. Indoda yami njengoba ngishilo ngithi umuntu wami. Noma umuntu engilala naye nje. Kufanele kanjani ukuthi indoda yakho lethi kubiza ngomama uphinda noma umuntu embiza ngobaby? Okokuqala nje mangibheka usisi ngibona umuntu ongakusiyi type yakhe. I'm just shocked. Hayibo. Honestly speaking. Kanti yena wathi i-type yakhe umuntu onjani ku? Okokuqala akangivumela ukuqoka njengosisi. Okay. That's why bengicabangela ukuthi angeke ethandane nomuntu ofana nosisi. Hayi khonakali sisi. Hayi. Ani ngalo.
Cha I-type yakhe yilenda into angitshela Hello. into angitshela yona nje uthi makangibheka uthi yo hayi so manje mawubona umuntu kanjena kukunikazi nami ngimangele ukuthi hayibo kanti kwenzakalani Mm. bengazi nokuthi uyajola ke ubona ngathi mhlawumbe indoda yakho iyona ehubhusisi noma useziyela uhubha indoda yakho hayi mhlawumbe uyisho uhubha indoda yakho Mm. nina how long Hayi cha mina mangibhekile usisi nje isitshaparaphu. Now 1 year sisonke without counting from days of school. oniyazana from kudala kufinto ukuthi lapha niyazana Shocked ukuthi ufunani like benzakalani yani iqaliti today. okay nina 1 year nithandana Yebo. mazi from kudala School and high school. okay yakuzwa lokho wena nina how long naye ubafa hayi mina sina 2 months Ngoba ngishilo nje ukuthi isitshaparaphu. sina 3 months sisazana maka sina 2 months sijola nawe uzama uku-add bekhona Ukuthi hayi okay so okay kulungile nina 3 months ninayazana nina 2 months but ku 3 months basekubonke 2 okay then so ku 3 months basekubonke cha phela lo 1 month besazana Besazana kancane kancane. yabo okay yini ubekushela kulo 1 month bekangishela nami ngambuza ukuthi unayo umuntu na wathi cha kanayo so nami ngimangele ukuthi hayibo kanti lona uqhamukaphi okay masumangela ukuthi lolo qhamukapi mayikufonela ubani obambile ukuthi ujida ukathathu ngathi uyafeba yimi. wena Yebo. then wafonela usisi Yebo. Ngibona ngesithombe. ubona ngayithona Yes. zona ithombe enjani izinto ezinde noma nje khona I'm sorry to say I'm Ama-nudes. oy akho nje manje kungcono hloniphisile kuphi khona it's like nje Ubani osenda what I ama-nudes? saw. ubani osendayo Uyi esendela Yena akakhoni umuntu wami Sikanjani leso sithombe? ngizokutrapa Hayi ngeke. Lutho mama lutho lo. angeke ngidelelwe ingane no like for real I can't okay But aningakhohlwa ukuthi i-main goal la oniqhathayo umthini umgijimi usibuko. so in the days asikho right Akehleni bafethu. Nina ngoba nisibhalele la ukuthi sonisize. Ingoba umuntu ohluphayo uyedwa. Umgijimi. hayi cha mina guys angili awulo uzobona kanjani indoda ongakuswele indoda Sewusamoya ma. ubona ukuthi ngidume ngani akaze la yamazi lo baba bathi cishe nizocisha camera manje yamazi lo baba bathi nizocisha camera na udume ngani mfana wami hayibo uzongazi ukuthi ngidume ngani hayibo uyanginyatha wena ngiyathana so ngitshela mina mfethu nina 3 months na 2 months nejola 3 months sekonke nazana yini oyithandayo mfethu ngomjita mayekushela ika-approach yini le yakuchaza ngayo wabona sino yazini lo guy alright ngathanda indlela akhulume nami ngayo i-approach yakhe ukuza kimi umuntu ophaphayo ndevele mina ngithanda abantu abaphaphayo abantu abakhona ukukhuluma nentombazane yabo into eyangichaza ngayo ukukhuluma kwakhe ukuze ngisho ukuthi ya lo mjitha ngizomnikeza inamba yami okay so mawuthi abantu abawazikhuluma nentombazane ngizwe ngimaka lelo point le uma kuthi mhlawumbe kwenzeka umfana nami uyamthanda uyambona ukuthi yazi lokho kodwa manje uthi akwazi ukukhuluma nentombazane uzasale phela uyaphi awumiyanga kubo cha uyamthanda uyomyekela ukuthi ngoba akwazi ugijimi wami lo wafika kimi ethi hayibo uyangithanda wafika ne-confidence ungafiki kimi manje ngathi uthelwe amanzi ngathanda i-approach yakhe yabo ya yazi ukuthi umgijimi baya-approach la ngaphandle mama Une-confidence. zange buhlungu wena yini oyithanda ngayo umgijimi mfethu usibuso lokumbiza umgijimi ngegama ongamsebenzisi soxabana ke bro sorry yini oyithanda ngayo ubafu yini le mekushela okay firstly I-promise yami naye that we made singabantwana not thinking much of ukuthi we gonna grow together i-respect une-respect yeah ngila akakaze ngithule nganex okay yes nokukhuluma nomuntu uyabi uyakwazi yebo okay ngoba ngisho nje makathi mama ngiyofika endlini ngo-6 ungadabanga ukuthi 6:30 ufika ngo-6 ngo-6 uyafika so njengamanje I'm just shattered true that's all I can say okay alo kuchaza ukuthi indlela okusho ngayo umjida wakho umjida ophila impilo eloyal yes into yenza ngesikhathi umuntu obhizi ne-family yakhe if it's not me family yakhe Yes. yes family comes first so njengamanje nakho boom nali boom sengiyibonga bonga dazi lebe kahlezi ayibona alake okay get it wambuza mhlawumbe ulo masukuthola ukuthi nakuthola wambuza nomjida ukuthi hawo ngiyambuza hayi nje wakhuluma into ezingaqedakala untshela ngabo isithombe ze-Facebook
So I was like, for the sake of peace, ingcono ngibize lina guys, ningisize. Singali, mhlawumbe sivele into engekhoyo. Singali. Ngoba umuntu mayizothina udownload ku Facebook ngizothini mina. Okay. My sister na ngibuze wena Mike fonela my sister ekutshela ukuthi nani nendoda yakhe umgijimi lo wara wambuza nomgijimi wena uthi amgijimi nakho sengithola into ekanjena manje kade sibanga kuwena Cha azange ngambuza. awuzange umbuza Yeah. inhloso ukuthi ungambuza yini mhlawumbe ukuthi ufuna umbuza sela Yeah, ngoba ngiyazi ukuthi amadoda ayaphika mawayenza something. Bengafuna ukumupha lento leyayo ukuthi sengine idea yokuthi unomuntu. So bengifuna ukuthi avele aze la azokhuluma ukuthi kwenzakalani once angatholi isikhathi sokucabanga ukuthi kwenzakalani. mase fikile ke lana ke wangasithola isikhathi sokucabanga wasesho wena uthi no hayi ngiyaxolisa Nkosi yami chance yazi nangu umuntu engiphusha naye lokusazana from kudala in uzoba right ngalokho Cha nginaso isikhathi samasimba. indla uyithathe Yeah, kuzodependa kodwa ngoba phela uyagijima. Yamuza umgijimi kumekazi ukuthi thini? Gijikazi. lento yokugijima mayifakazela ukuthi into ekhona Mama camera ngidile nabantu ngoba ngikho right fam. okay Cha sisi uyabuza ubhuti ukuthi naku uyagijima na. Ngoba nje la umthandile nje. Shuthi vele Nimthandela ukugijima hle kahle. Into vele. Lapho sisi umthandela ukugijima kuphela mina nothando. mina nami ngiyamthanda vele. Kodwa ngimthandela ukuthi uyagijima. certify wethu be right Yeah, ngeke ngihambe ngibhekana nenye indoda akhona cause ukwenza konke. okay so my sister kuwena final question yini njengoba usibizile wabuza lona washo ukuthi hayi sesilana manje yini into esekhanda la conclusion yakho ufuna ukuthi umdampe or ukubeke naye or ufuna ikhuluma masela Ukhuluma ngento ye-1 year plus. yes We compare ne 3 months. yes You understand? So I'm gonna decide once he's here. Ama actions wakhe they will give me decision ukuthi ngenza. So ukuthi ngizothi ngiyahlala yena uthi uyahamba. So ngizozwa ngayo into okay akunankinga ngicabanga ukuthi But iwish yakho wena ukuthi ehlala. ukuthi ahlale. Spend much time together. Try to build the life. main sandra mabili Hayi khai wamela. Uyasa. Oh, at least niyavumelana ngento eyodwa. How ngeke sishare into. Okay. Ubani uya ku date kambe? Oh, when we produce Okay. gijima so vele kuyi date uhamba okay let's say ke besingezi la mhlawumbe vele kuyi date ngampela vele uhamba nje naye kanje Wangithola ngaka. akabinankinga na Hayi angeke akushintshe lokho nayo uyazi. abafana amanihamba noyithuka kwenza idlapha beqalaze yazi abafana abayishana Khavele mara uyasho ukuthi mina ngowakhe. uyazi ukuthi kunomuntu ahamba naye ahambe ecela isibini endleleni yalesi wena ukuqwaqa kwinto ezinde Apha usikagqikile totally. Hayi vele uyamazi Angathi lento eyenziwa amajita ashadile. uyakuzwa speed. Ufuna ukuthi umuntu athe unkosikazi wakhe aqonde. Mayeqonde unkosikazi egqoka impahla ehloniphekile. Mayefika estradini. Akabafuni abagqokisa kwankosikazi wakhe. funa lapho Nalaba. Mhlawumbe kungenza ukuthi situation elandela. into kanjalo uyafuna Khathele ngenyama eyodwa. Ngeke uzudla inyama eyodwa fukwani. hey kulungile lento esho uyavumelana nayo ukuthi abantu besilisa bayakwenza lokho Vele bayakwenza ngiyavumelana naye right 100%. okay then wena ufila kanjani njengoba wena ungapha leli qembu eligqoka kanje ufila kanjani ngalokho No, mina ngifila kahle. Uyakuya endlini yakhe. Awu asize ukuthi uphendule uthini. Ngifila kahle mina shema yikho nje into engithintayo ukuthi ngithi hayi. awunankinga Uzwangishela ngigqoke kanje. no yazini asikujudge ne into engincomayo ne abantu into abayenza emhlabeni yenza ukuthi bengaphumeleli they buka abantu ukuthi bazothini so yabona the time una the mindset onayo ukuthi wena unje uhambe uze ukhathebule nje ilento wenza ukuthi uphumelele empilweni but yeah ngisho ngalokho wenza ukuthi nefebe kodwa nje uba confident kuyakwenza ukuthi ube clean Ube comfortable in your own skin. Yeah. Exactly. Hello baby unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila ngisacela uzelana ngasesiklaseni. Oh, right. Inamba bani ufuna ngayo? Okay, angiyeva. Ungawari. Oh, right. Yeah. Sharp. Ngijima umuntu ogijima ngempela ne. yazi phela ngifuna ukuthi Fast wena. muqinisile bosa umthanda umfana ufuna umfana slow Mana ngifuna bani? Wada akaze la. Akulinde ukuthi uphendule. ubhekeza
Okay. Ngithandayo ke ngaye guys. No, buza nawuthi khwatsha Ngicela asicashe mina nawe Sithando. khwatsha noma wangampela kusele Matic. Angishongo kodwa. Angishongo. Kodwa nami ngumuntu wakhe. Sorry skis. Cha kodwa phela bese ngibuka ukuthi uthe ngathi labo khona abagqoke ezinde khona abagqoke yabo. So umbuzo ukuthi wayethanda akabathandi abantu abagqoka into ezinde. Okay. Umbuzo yeah. Umbuzo ukuthi yini oyithanda like ufila like yabo ungangenza nomakoti wakho ngoba ngika yabo into kanjalo ufuna ukubona uzoyizola wena nawe usizophendula ethini. Alright. But ungamjampiseli kodwa ukuthi mhlawumbe khona sesicasulile kodwa yaziyo in yabo relax nje. Ave ngingakhona ukupretenda kodwa ngizo No. Relax. Oh. hayi kunzima shame. Hayi kunzima emdlalweni zikhala ngapha nangapha. Khala emuva ikhala phambili. Yonke indawo. Hawu bani. Hawu bafo. No, akhululeke ungasabi ngecamera, ungasabi ngecamera. Ungambhezi. No, mfethu ungasabi ngecamera. Surprise. Yes. Uze usini khona umuntu amfihlayo ufuna uyafona. Bafo Thana siseduze. we want them. Uyaphila umuntu amunjani? No akusilona iwanted. Bazini. Yabuye phela. Abakamera. Abo ngazobona nomuntu ukuthi umthotho umthakathi wangaleki. Lapho kwazi khona kwazi okay washolo. Yawubonanga lo. That's Great bese. Mnandi bese igama lami ngovusi ngamanqele bese biye kwi TV. Asikise ukuthi ngifica nje mhlawumbe kumene mama lakho yabo kanje. Yes, but kunento ezengayo. Yes. Umamazi la uyaveza ukuthi nina 2 months nithandana but seku 3 months mayisebala nokwazana shothi khona inyanga naqala nasana ngaye. Then yeah seku 3 months wonke but uthi nithandana 2 months ne. Yes. So uyasho la umama uthi mfethu uyakuthanda kakhulu. Uhappy, uthanda indlela one energy ngayo and ubiza ngomgejimi ke. Ikona amagama usibu. Bese ethi wasekunika lelele ukuthi umgejimi ngoba uthi uyagejima nje yami. Uthi hayi uthi uyagejima impela uthi ayimisela but uhappy. Yeah, uyakuthanda kakhulu bese lo muntu lo mntade lokho ekhuluma ngawe nani yabo. So ufuna ukwazi ukuthi nabe mhlawumbe nawe uyamthanda yini awudlaleni ngaye. Yeah, uyena kuphela into kanjalo. Yeah, ngiyamthanda. Yeah. Ngithanda ngani indlela ukuthi phela worry kakhulu. Mangathi uthola ukuthi nje eyafeba unenye indoda. Ungaphasa kanjani lokho ungamdampa ningayikhuluma umuntu eseyeke leyo ndoda ungahubha leyo ndoda protect yena wenzakalani mawuthi uyafeba. Lethi esho ngibuza le Angisho ukuthi uyafeba but gathiwa mhlawumbe uyababa or ingangiphatha kabuhlungu leyo njengoba nawe uyawutwaza ukuthi if ungathola umuntu wakho mhlambe ebujolela or uphebele into kanjani. yeah. Obvious into ebuhlungu leyo yabo. But bese wenzani ngiyoko kubhunga uyamdampa unayilungisa. Sengazi ukuthi khona elinye ibhaka Elimgijima usulumgijima 2. Yes. Iyo ni surprise leyo. Akusiyo no it's fine asiyeke ngingaze ngimoshela usuku lwenu vele nisaphuma ushelo bamsini yaphuma. Le xoxa lodwa no bafo kuneshandise esiyiphethe surprise esiyiphethe ne. Njengoba usuzo wakhuluma nangayo wena nawe. Kune surprise esiyiphethe. Angazi usho mama ngikutshela uzomika surprise one day. Kodwa ngesurprise ekhona mfethu umama ichoice yakhe useyakwazi ukuthi uthandane siyasiza ukuthi sikwazi ukuyithola nokuthi silethe mfethu bese niyaqhubana nosuku lwenu nathi siqhubane nosuku lethu. Yeah. Ongizele ne surprise njengoba namakhamera. Just ubonisa nabantu emakhaya bekhuthala ukuthi mfethu kuyathandwana kuyasurprise wana in yabo. Twas. Yes. Yeah. Inkezo sasigcwala umhlaba wonke. Hayi ngeke igcwala umhlaba wonke Ngeberisena nje 70 move 3 hop. Ngana so Sorry surprise. Yeah. Okay, tala ubheke ngapha. Ngala. Ubheke ngapha. Yes. Oh yeah. Yeah me. Hallelujah. Bafo.
Ngiyethemba ke mfethu ukuthi uzoyijabulela into ebuya kumuntu wakho ka 2 months. 2 months usasemusha ke mhlawumbe sithavutha amalanga abuthanda lo. Uvutha nje. Besamnandi. yazi nje bafo before Oh lo okhulumayo engihamba nayo yabuthi surprise uzomangala usuku kwasekhona. yeah angithi vele yimi ngizoni surprise before wena bafo ngivule i-surprise sinika ubafu yabo simvula amehlo mase singamvula lakhe libo sabhalile maqala umvula yeah so my sister Uzothela into emnandi ke. bengifuna nje my sister uzomnikela igama elithi umgijimi ngicela nje ukuthi ungiconfirmele ukuthi ubekwenzani Bengigijimisa. ukugijimisa kuphi ngicela bafunga confirm mhlawumbe lokho ukugijimisa ngayiphi indlela mhlawumbe Indlela emnandi. emnandi bafunga iconfirm lento ukuthi mhlawumbe uyamgijimisa vele Awu phela lokho akubuza kusonika. into oyenzayo wenza ngani wena mfethu wenza ngani Awuyasho nje ukuthi ngiyagijima kumsubatsi. uyagijima ni Sengijahe i-surprise amakhethe. okay Alright. Sizobhala 3 and then bese ke uzobe sithi ke surprise. Ne? Then to my more right senze bala awu-3. 3 2 1 Bambula surprise. Hayibo hey. Hayibo. Msubathi. uze wathi Igijima. yeah Kwenzakalani? Ngicela nje ubuye ngapha sondelani ngapha nje ngicela nisondele ngapha sondela mgijimi mfowethu Ngisondele nje sizwe kahle le ndaba yakho ukuthi usubatha nje uyapha. ngoba ungusubathi Sondela ngapha Fox. Awumabona. So uyamazi usisi. Yeah, ngiyamazi ngimazi yeah. Ngiyethemba ukuthi umazi kakhulu. Nosisi nawe uyamazi. Yeah. Mhlawumbe umazi kanjani mhlawumbe because ngoba sila ngoba mhlawumbe ufuna ukwazi my sister la ukuthi umanasana kanjani because khona angakwazi afisa ukukwazi. Ngiyaqala nje mente nami ngiphathile. Ayini mfethu. Yeah, yena usisi ngiyamazi. Mama ngiyamazi yeah. Just abantu enginobuhlobo obuthizeni nabo. Bobabili. Yeah. Ukuhlobo obukanjani mhlawumbe angazi nayikhulumela lapho sineyibuzele engazobe imekho makho. Angizange ngizokhasa ubafu la nani kodwa dina nathi sifuna ukwazi ukuthi khuluma Mina ngiyuzwa nasi ayiki. Ubuhlobo mina naye. Chaza ukuthini? Yazi kushuthi nabafo kanjani. Sifuna ukukhuluma yini? Practice yazi kanjani. Umama la njengoba yena Shansi njengoba yena sinathi months sazana. Umama ngapha sina 2 years yabo. So kahle kahle ukuthi nabe ngingamjebe ngikade bengithi makhamba isikhathi ngizozala. una how long nithandana mama? 2 years. 2 years. How long nithandana? It's 1 without counting the high school years. Oh okay. Without counting. Okay. Yeah. Oh lokho kunye. Legal. Okay oh yeah yeah. Yeah, but bazocount high school. 2 years. Kahle nje. Okay. continue ngeke esikoleni wena emgijimi okay no it's fine singaweni lapho ngicela usondele ngapha mo yeah Ngiyaqhubeka ngijwa ukuthi bosayichaza le ndaba. So lento le kanje lento mina bengisazomchazela sampelani manganichazela ngoba ngikahle kahle ngazi ngibeka kanjani lento ukuze ukuthi umuntu unabantu abadala so kusho ngisho ukuthi bengisazomchazela na umama ukuthi khona umkhulu angathi ungenile Angiyazi vele nini ofuna ngibe nabo u2 umkhulu ufuna kaze nesithini nabantu umkhulu sande bayina umkhulu ngoba ukabalo kamkhulu wabalo wakho phela kusho ukuthi lo sanda ukufika kusho ukuthi ngathi ngokuba umakoti omncane kodwa lokube ngoba phela lo naye unezinto zakhe angisiza ngazo Tanya lokho. lento kamkhulu mfethu into uyazini nini ingene nini
phela sami emaphuphe ngiphuphe yabo ukuthi hayi yabo. Wamtshela umama uthi nakho ngifikela umkhulu la. Phela ngakamtsheli ngoba phela manje bengisazothola isikhathi esi-right kahle ngimchazele kahle ngento yesintu abantu kuyisintu sihamba kanje. Nakhu-ke manje sekuvele le ndaba yavele yaqhamuka kanje ungakathi. Angikubuzanga naSitho ukuthi uyajola. Angikubuzanga lo sisi. Phela njengoba ngikutshela ukuthi angithi ngiyakutshela ukuthi Wayongitshela kumanje. 3 months yonke. hlobo. Kahle kahle njengoba ngangithi uyisihlobo ngangithi ngifuna ukuchazela manje nawe wakhuluma ukuthi ngifuna mina kuwe. hlobo yabo. Wawusuthi nabo ufuna ngisanda Hlobo bani? Okay, ngisacela ukubuza ke. I-type yakho umuntu onjani? Yezwa bafu uhlobo nokwenza ubuhlobo. Khuluma nathi sonjani? Ithapi yami. Yeah. Awungivumeli ukuthi ngigqoke kanje. Ngithanda lezi zinto ezigqoka kanje. singathi izinto. Gijima. I want into dress circle. Umkhulu wabakhona thina manje into esibamba la. Ungangibambi. Ngeke sakubamba naye sesumani. Qhubeka nombuzo wakho. I-type yakho umuntu onjani? Sona ungumgijimi kodwa ukwazi nokusebenza. Uyislim. Ugijima kanjani ungasayi Kanjani manje? Ngoba mina uhleze ngikhipha njalo. ukhiphani wena? Uzokubasa. Uzokuvasa. Keep them out, girl. Ngibona ukuthi ngiyadizela. So ngoba niphuma nje namhlanje ngoba deploy ukuthi vele ngoba into anokuyenza Uyena obhadalayo. yena ukubhadalayo. So njayami ngicela ukubuza lo mbuzo because ngiyabona ngathi mhlawumbe ungazuthanda ukukhuluma nami kakhulu. Kodwa zobuza le nto ayibuzile. Akuzomela I-type yakho uphendule ngoba vele sifuna ama-answer thina. because kunento engizwile la ukuthi umama lo uthi wena awumvumeli ukuthi egqoke izinto ezimfishane so uyamangala ukuthola ukuthi umbhanqa nomuntu ogqoke into eyingaka. So I understand ukuthi kahle kahle how umezi slima noma mhlawumbe uyamprotecta noma mhlawumbe ufuna angazi yabo. So ufuna ukwazi ukuthi yini le angenayo ekhona ngapha. Jordan ngapha mhlawumbe naye benayo ukuthi lapho ufuna into eyingaka Amtshele baby. angamle impahla zakhe zibe ngaka. Or mhlawumbe i-type kamkhulu wakho nebinje i-type yakamkhulu wakho. No ngiyabuza phela. Cha sisho Angithi uthe ubafa ngithi umkhulu. Uthe ufuna umuntu wesibili. So mina sengiyabuza ukuthi mhlawumbe ingenza ukuthi umkhulu wakho i-type yakhe bekwathi. Thanda vele abantu abaso bayibhola kanje. Phela ngoba phela ngeke ngasambe umkhulu nawe ethanda into ekanjalo kodwa phela ngithi kuhamba isikhathi abantu abadala besazongibonisa indlela ukuthi la kahle kahle angithi abo sisanda kuzwana naye ngimthole ebhoka kanje yabo sana 2 months umama ngapha sesinesikhathi eside yabo umama yabo namdala lo uthanda izinto ufuna imali ufuna ukwenzela izinto lo ukhulile yabo. So njengoba naye umuntu ongisizayo kahle yabo kahle nangu umuntu engabe efuna ngabe ngiyamchazela ukuthi nginomuntu Hayibo. Kanjani? Yeah. Yabo. Yes. kade umuntu kade engathi yona bafo shuthi kahle bese dlala sifana ukutshontsha. Nyami indoda yeli. Ngiyakile ndoda. Ngabe nala. Base kwafika icash anisadinala. Ufike nini umkhulu? Ayisenze lo vusi. Enza ngoba ngimphuphile yabo kwasasa ngidlaleke na ngibone kushuthi uzokaba Umkhulu wathi dlala naye. Kanti ucabanga ukuthi siyadlala yini lana noma kwenzakalani? Ngoba akachazi into straight. Umshado ugqoke kanje. Akachaze into Umshado ugqoke kanje. okokuqala ngikubuzile ngathi i-type yakho umuntu onjani? Kuzomela u-answer lokho njengamanje. Sona usuka kuboda nomuntu esikomisa sokubona indoda. Awume sisi. Sakhuluma. Sisaba umuntu onjani? Kumele ushise umoya mama. Ayikho nje into ozoyenza. Kuzomela nje ushise. Wena ayikho. Ubonge dad. Chansini. Okay. Uthi khuluma fast. Isikhathi. ushitha phamsapha kanjani. Slow. I-type yakho umuntu onjani ngoba ngapha uchabi ngapha uslender. Umuntu okho umuntu onjani? Sesumoya. Lama songimemeza nje kushuthi phela uchapi slender konke into eyodwa ngoba awufuna ngize ngikutshele kanjalo Tolo ukutshele So kanjalo. ngicela ukubuza nawo lo mbuzo lo le mhlawumbe into ezokwenza ukuthi icacise ezinye izinto. Yini esanda ngomama? Hayi umama yabo nje bese ngibambile kanje Yasho ukuthi babili yini oyithanda ngaye. Thanda nawe. Uzehlisa ngenhliziyo yakhe enhle phela nokungisiza ezintweni yabo ngoba even nayo le mali lengidla nayo lo selithatha biye yabo ngilo wena lo ngimtheplele nje bese lukememeza. Sebenzi wena. Bafo yini oyithanda ngomama? Uzuneyinwele zami. Okay. Inwele. Yini oyithanda ngalo?
Chance? Awu baba nawe ungaboni into oyibonayo nawe uyayibona nje ukuthi awesabo wami Hayi ukuthi ngoba mhlawumbe umthaya la. wonke umuntu unamaphutha wonke umuntu unamaphutha njengomuntu wesilisa Songiphutha mina. Lento iconfirmayo navusa iconfirma lento ede ngisho ukuthi kunabantu besilisa especially abashadile mostly ukuthi kube umuntu abo straight akamvumeli ukuthi agome Just lo Otherwise. niyasebenzisa vele. Lutho. waphendula kuqala. Lutho. Ngiyazi islimani. usebenzise yaqhuma phela ngalelo langa sasenza Ngasala sengiqhubeka vele. Yaqhumisa uyena usola yena. mhlawumbe yaqhumisa abantu abadala mhlawumbe umkhulu nawe lokubuzile nawe Hey. Lethi tufo mama uzoqhumisa umuntu. Ufaka umkhulu abangekho sunamadlozi wena. Ana wethu. Kumele sise umoya yazona mama. Mana Lalela. Uyangidelela wena. Lalela. Uyangidelela. Okay lalela mfethu. Kuzomela udedele igazi zoshisa umoya. Ngithi ubize thina sizokusiza. No, uyangidelela. Yeah, ku-right, Silelani ngoba nje ayikho ireason yokuthi Awuthule. ayikho ireason yokuthi Awuthule, mhlawumbe wena. uyabaleka ngoba nje uso Awuthule ngoba nje sebe. uso Awuthule. ingabe kanye Uyiphutha. Cefe. Uyiphutha empilweni yakhe. Hayi. Uyiphutha. Chance. Ngicela ukubuza Zungu. Ngicela ukubuza. iphutha Hawu. iphutha likho mnandi siswami Uyiphutha. iphutha likho mnandi siswami ngiyiphutha Bayakubanga mfethu yajabula. Awukhulumi. Yini le? Uzizwa kanjani? Yini le? khulume phela ukuthi Uyi champion. Uyi champion. Uyi champion. Uwine gold medal. abona kudala abantu abadala babesithatha isithembu kunenanda state isithembusani ngiyabatshela mina ngambuza lona ukuthi uyajola wathi yena kajoli wathi akanamuntu empilweni yakhe mina besingakathi kwazi kwakho namhlanje ngenxa yokuthi unalo mama lo besingafiki isikhathi sokuthi sisimana kho sayide ema guest house Awunendaba ne? Gijima. Awunendaba. uyayibona le As long as wena usubatshelile ukuthi Thengwe isithembu indoda yami. wena awunendaba ukuthi bafila kanjani. Awunendaba. anginandaba wena bafo nayo indaba yonke ukuthi phela kuyeqhuzukeke Yeah, okay bafune yes mfethu uqhuzukile mgijimi iphutha siyawububa. Then nje manje isikhathi sokuthi ulungise ukhuzuka kwakho ne? Yes ukhuzukile. Olusondela ungasaba. Phakathi kwabo boyi2. Wena muphi ufuna? choose now Yena muphi umuntu omthandayo? ngalokhu ubhekana nezimoto ngana Ucabangani? Ucabangani? Cela umnike i-chance ukuthi achoose. Usubizele mama lami ukuthi uzophelekezela. Uza nomgidi nomfethu mkhulumi. Ucabangani? Yini le Khuluma oyicabangani? ungigijima. Ucabangani? Awusuke lapho. Ngigijima. Woza la kimi. labantu manje Woza la. Yenze ubani note ngidodota yini nje. Woza la, wozoma la. Ziphi? Wozoma la. ufuna ukumala Ngithe wozoma la. Ufuna ukuma kuphi? eduze Ngithanda ukuphikisa. awusisawume nesicefe So wena uzoqhubeka nawe. Uzoqhubeka naye. akasho yena ukuthi ufuna bani Ngijimi nangathi mama. kunankinga no ayambole uzongishisa amanzi abila ufune ngibona ngozami ngikhambe naye uzomshisa amanzi abila uthi yeka sekabila ambo unolaka nje uthi Mina I think ufuni vele but I think uyakuthanda lo sisi lo. And Nginolaka. wazi from Yabo lento ayenzayo iyona engenze igcine ngenzisa ukuthi ngenzele hawu uma manje uyangihlukumeza lapha nalapha endlini yabo Ngiyokuhlukumeza ngani ungasebenzi? semningi uyathetha yabo wena uyazi ukuthi lento ayenzayo ukuthi esandane nayo ingoba hayi ngoba ekuthanda ingoba lo yakade enza something. kusho ukuthi wena ungithandi Uzompetha ngani? Awuthandi Uzompetha na? ngani? Uzompetha ngani? Uzompetha ngani? Ngoba Thanda noma ungithandi uzompetha ngani? hayi nawe uzolungibuza imibuzo eminingi naku ngingachaza manje lufuna ngichaza ngithanda or awungithandi kanti insani mina nabe singathandani manje lungibuza into yazi lungenza islim kade ngichaza la ngezinzi victim bo Ngigijima uyamfuna noma umfuni? Uyamthanda noma umthanda? hayi kushuthi kahle kahle ngithina yazi ngibeka kanjani lento angibeke ngokuthi ngithi othanda ukuqhubeka namaqhube ongathandi Ngeke ngikhule Hayi. negandi mina empilweni yami. Okay. Ulanje ubhekene nina. Awubadingile kahle kahle. Uqhubeka nawe kumbaningi futhi nje ngiyabasho ukuthi Kakhulu. qhubeka aqhubeka ungathandi It's not like izoshintsha something empilweni yakho. Yazi 2 uyislima months. wemfana. 2 Uyislima. months yonke Uyislima. ungazohlanya Uyislima. nalaba Yeah. especially lo phela ngiboni manje umbamba ongema Uyislima. yabo people drama labo Uyislima. so wena kahle kahle System. ukhome nalana izinto zamakhamera nje nibabizelana amakhamera sobizela namakhamera ufuna ukusixabanisa So uthi anazani nginiqabanisa njani nani ngithi nisana khulwa nami
Mgijimi. So namgijima uthi ufuna ukuza kuwe akazokuwa. Ubani uzoza kuwe khona manje? Uzomsupporta ngani okokuqala? Nimbuze ukuthi uyasebenza. Ibhari. So uzojani? Indoda Uyashiyana engasebenzi. yahamba noma Ngiyabashiya ngihamba. Uye endlini kabani okhokha irent. Hayi nikovuya siyabona akusena date la nje ukuba bazi njalo still yeah out reason son doesn't move out between the two of you. Uye noma uwe. I pay rent lapha. Oh, ubhadalero. Ngathi ngobuye na ngithophele nje ulunwele. Lapha estradeni. Ngobela gogo wakho la. Uqhubeka nobona? Indoda yakho sisi. 1 year, 2 years or 3 years anginendaba mina. Indoda yakho le. Isifebe sakhe nje. Imbanga ngosi. Kuyibamba kahle. Cha kodwa yabona ezinye izinto ngiyazibona ukuthi hayi akusinto ongayilwela le. Angikaze ngikubone uyislima ngale. Angikwazi nje. ngicela usho amagama okugcina and then sikwazi ukuthi sikudedele mamfu. Hayi athatha into zakhe ahambe, it's okay, it's fine. Sure. Hayi. Okay, yakuzwile kumgijima. So ngoba uthe ukulandela uzokulandela, usho ukuthi akulandeli. Hayi cha ngiyabonga. Utheni? Ngiyabonga for ifone. Azonginyanyisa. Hampela ke wena. Ngiyabonga for ifone baby. Wena waye emotweni ungazifuye nilo laphana. Uzohamba nazo mgijima. Ithi indaba yakho mfethu. Yabo la uyabo ukuthi usumkhatha nalo muntu uzothi uyabonga lamafundisa la futhi. Ungazongihlanyela wena. Ungazongihlanyela. Hayibo uzoletha le taste yami oyithathile ungazongidakelwa wena. Hayibo. Indi you can have them. Telefoni. Ngizongithatha manje ngiqaphana nje belisu. Hayibo uyazi naye. Le phone le ikhokhela. Uyazi naye. Le phone yelo. Ungenzela zonke lezi zinto angenzela kuzona cause ngiyamsatisfy and uyazi ukuthi nomfazi wakhe akayenzi leyo nto. Lento yenzayo wena. Uyazi naye. Uyakhala kanti futhi. Khala kabi lo. Mdala Kula nesaka nje bekuza amakhamera la uthi ngiyakhala ngikhala. Ukhalelani ngathi nomgijima uyini? Uyile songiyeki Yeah, ungayi lapha. Bani. Okay. ngeke ngihambe. Sekuyifoni yami le. Vaya. So musaseze nje stage umgijima. Ngiyamgijima ngicela mfethu ugijime. Hamba amaluza ayahamba vele. Yona re. Hamba. Ngi-right. Sorry mfethu. Ngi-right. Lesaphenye phone. Ngenzeni? Yesaphenye phone. No, akayithathi le phone, ifoni yami le. Wena indaba sahamba nawo sishela amakhamera sami. Sambe siyephi? Uyafuna ukuhamba naye? Hayi cha ngi-right. Ngesinivimbi nje abibi. Right. Ngi-right. Right. Hamba juba bazokuchutha phambili. Okay. No, it's fine. Ufuli. No, it's fine. Unyami. Cabe musi. Hayi mgijima kulungile mfethu. Gijima ulungile mfethu. Ngahamba baba. Uthe vele ukulandela uzokulandela. Ayikho. Bakulandeli bonke. Iyabanda. Indaba yakhe. Yena la wena my sister. Angibengafuni ukuthi uhlangana nalo ya cause manje nizolwa. Ngcono sale nathi la. Hayi phela bekangela ngishaye naye. Manje masuka la khona uphuthuma khona. Hayi ngizoya endlini ayikho into engizoyenza sengifesane ne-disappointment. Okay, it's fine. Sizwenzela ukuthi sithi ukukhuluma nayo kancane but manje we have to close the show ngenxa ye technical ethizeni eyenza nani technical issue. But then sizokhuluma nawe manje sikwazi ukuthi sikuphithise umoya background. Sikuzwe nokuthi inkinga yakho yini ngoba wena wenza lento yenzayo. Asisho ukuthi wenzani. Lungile. Cameraman, you know the story. Take us to the safest place so that we can talk. Now, welcome to Diablo TV, another episode of Young Chola, another day, another pena, another host one, another family king one. Dr. M. Hey. Send to man. Hallelujah. Ayasindingelele abafowethu siyiDwaza TV. Awu sesiphine sabuya. Hey. Uyisomlolo lo Thibu. Uyisaprise surprise lomphathele yona. Ayingide so noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Ngizokuzwa. Uthi ngiyangithanda yazi ukuthi Mina ngikhiphe. kahle ka Yasina ni